Sanibonani. Inhlokohlela le. Siyathemba ukuthi ezinye zezitori lezi uzoyijabulela. Sicaphuna nje amanqampunqampu alamakomiti akhona asunguleka emva kokuthi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi eveze amaqiniso ngokwenzekayo emaphoyiseni. Inhlokohlela le njengoba sengishilo, and lezi ndaba uzoyithola la kuphela ngesizulu. Uma ungabe ubungeyena umlandeli, please hamba uyolilandela ipage leli likaNhlokohlela. Liyatholakala futhi na ku-YouTube. Nakhona ubizwa ngenhlokohlela. Namhlanje istory sanamhlanje sihamba kanje. Ikomiti leli ikhomishana eyabunjwa uhulumeni kaCyril ivulile ke namhlanje njengoba kumsomluko ibuyele kulaleleni ubufakazi obuqhamukayo ngalezi insongo ezenziwa uGeneral Mkhwanazi. Namhlanje ke bekukhona ufakazi obizwa ngo-Witness E eboxini. Akaveli ufakazi lo ngoba ukulendlu ugciniwe la kugcinwa khona abantu ababukeka impilo yabo isebucayini endaweni ekuthiwa i-safe house. Ulapho ke uthula ufakazi bakhe over the camera, asimboni, silalele nje ivoice yakhe. Useyayichaza ke indaba ufakazi lo. Ufakazi ubesesebenze isikhathi eside emaphoyiseni ngaphansi kobugebengu obuhleliwe noma kwezomhloli. Umsebenzi obucayi ke lo abewenza. Uthe esebenza ngelinye ilanga wasithola esethola ulwazi ngetulo elicatshangwayo lokusoconga omunye wabaholi abakhulu lapha ku-ANC Youth League okwakuSandiso Magaqa. Lolo lwazi ke walithatha waliphuthumisa kwabamphethe ebika isimo sokuthi naku besongela umholi uQavile enhlanganweni. Kodwa ke ngebhadi sekumlando ukuthi wagcina ehlulile uSandiso Magaqa emhlabeni ngaso isandla somuntu. Emva kwamasonto amabili eyibikile indaba yena uWitness Ilo emaphoyiseni. Ngokuphenya ke kuyavela ukuthi umuntu owayemchathazela lezi ndaba omunye wabantu okuyena owayezodubula noma wayesekhaleni lokudubula wayeqashiwe. Wamtshela ukuthi bahlangene kanye namaphoyisa khona lapha ku-intelligence futhi aseyikhundleni eziphakeme akona nje lawa sobala. Kuyaziwa ukuthi isibhamu esasebenza laphana siphuma ngaphansi kophiko lamaphoyisa kanjalo nemoto eyasetshenziswa ukubaleka yayiphuma ngaphansi kwawo uphiko lamaphoyisa. Uyayichaza ke le ndaba ke uWitness Ilo uthi kuthemva kwesikhathi sekubukhona ungqongqoshe lo khona uSenzo Mchunu ke wamnxenxa wamfonela ukuthi ufuna le ndaba le ayiyamanise nanokuthi abantu abanesandla ekudluleni kukaSandiso Magaqa uBhekicele owayewuminister. Ngebhadi ke uyasho uWitness lo ukuthi wayengayena uminister ngaso sikhathi uBhekicele. Uyaphinda futhi uthi omunye kufanele amfake siyamazi ke umuntu abangamfuni kakhulu uGeneral Dumisani Khumalo. Uyaphinda futhi uyachaza ukuthi lolu phiko yebo liphethwe uDumisani Khumalo kodwa ngaleso sikhathi lalingaphethwe yena leli phiko libizwa ngeCrime Intelligence. Lobufakazi bumgubhele umgodi onzima uSenzo Mchunu ngoba kusho ukuthi umuntu onamanga ngokusezingeni eliphezulu. Siyabonga. Singajabula ukuthi uhambe ufollowa ipage likaNhlokohlela uma ngabe uyijabulele nansi i-update yethu. Thank you.